Inkulumo kaMzimba Khalimali oyinyanga edumile ebhekiswe ngqo emaphoyiseni azobe egade abemasheni mashi lapha uvele waphumela obala uMzimba Khalimali wathi ba-useless uma bezogada bona ekubeni ngabe bagada amabhoda bagada ubugebengu kodwa kuzogadwa abantu abazokwenza okuhle akusho mina kusho uMzimba Khalimali nanti udaba ngicela uthokozele khona la kwesiqiniseko ASA Media. Maphoyisa ase-South Africa nihlulwe ukugada okufanele ngabe niyagada nizogadana nathi ama-foreigner mangaka lapha millions of foreign nationals illegally in South Africa, but now you're issuing 600 million for South African SNDF, Navy, SAPS, Immigration, Home Affairs, useless. Mbala 5, useless. Lokho kumele ngabe niyakwenza nikwenzi. Kufanele ngabe nikada amabhoda kungangena abantu. Kumele ngabe abantu abalapha ngokungekho emthethweni niyababopha nibabophi. Uma sesisukuma thina siwumphakathi silwa naleyo nto nifuna ukubopha thina. Nangu mhla ka-30 sizobe sikhona mhla ka-30. Peaceful march ezobe ikhona. Ninesibindi yokuma nje impela nime nje nithi nizogada yonke into. Naze lima. Khona izwe lingabi namthetho kanje. Kumele ngabe nivikela i-country. You're not protecting the country, but you're against. Njalo-ke indaba bafowethu indaba bafowethu uMzimba Khalimali lo oyinyanga edumile ikakhulukazi la eKZN ingapha ohlangothini la kweThekwini noma laseDurban lapha ukhala kakhulu njengoba eveza le nkulumo yakhe lapha mina ngifisa ukuzokuphawula kwakho Mbolesa Makhawuthi kuthini kwakho ukuphawula uhulumeni wethu uma edeploy amaphoyisa amaningi kangaka ekuthini mabezogada abantu bemasheni mash not ukuthi bezogada ubugebengu obenziwa abantu bokufika bafowethu nanti udaba lusayithebeni mina ngisaphuma kanje if ngithola olunye futhi ngizobuya nalo lushisa lunjalo awulithokozele.